I don't know how you change, I don't know, I don't know. No empty promises, I tell you I don't fuck. It's like a kind of crazy, but you a miracle. Just leave you go, if it's not a one alone. My best interest, steady lights on you. In everything that you have been through. It's been a long journey, I try to reach you. Ngithe Bosco. Yini macala uzoskipha? Hayi, ngiyakhuthala nje mina mase kubona uphumela ngaphandle, but siyakwazi ukuphuma nasendlini mfethu, ube ngaphandle ushaywe umoya wena kubafa. Ya, ngiyajabula nje. Ngingakusiza ngani, baba? Oh wena bafo, into ngiphethe stuff esi right nje. Ngifuna ukuthi sibheme, ngiphethe izolo. Hayi, mina isikhathi sami. Hayi Thepho mfethu. Thepho. Kanti kuhamba ngani le bhari? Hayi bade. You like it, oh. Lalela dala, yazi ngishaya isibhamu, ngiphathe ebhodla umlilo, ngiyawavuma amacala, nginekhanda elishisayo, ngiboniseki kodwa dala ngaphandle kwakho eqinisweni endlini kuyabanda. Ngikhokha isibhamu, ngibuka isithombe sakho, ngiphinde ngikhokha umoya. Ndaba ezibuhlungu apheli, yile ndaba engithola umoya umsuswa lemqondweni kufika. Uphi intombi? Nengenabhasikidi yangena emawele. Akho ntombi yaqoma inyamazane esikhona sesinsizwa. Intombi enhle kangaka yaphi nigama? Hawu ntokazi, awubuke phela. Kuhle lokhu. Kuyadliwa kini. Kahle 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 ngola. Uyabona ukuthi ngumfazi womuntu. Umfazi womuntu. Cha sisi, ngilethwe kusenhlizweni. Khona lokho kusenhlizweni okakhipha umuntu emshadweni. Okukhipha umuntu emjolweni kuphinde kumfake emshadweni. Cha ngempela ngizongothanda. Yabona asile cha. Awodwa ntombi. Ubhebhebhebhe upomdidas la. Usunadidas lo. Owami njalo lo mnyana okhuluma ngayo. Owakho. Akunankinga mina nalokho osukwenzile, lokho kuyangigculisa, kuyangijabulisa. Wena kahle kahle yini ngawe? Awuboni ukuthi ngumfazi wami lona? Wey, umfazi wakho uqeda ukwenzani? Ye baba, Eh? ungabuzi into eziningi. Umuntu Eh wena. Wazongisanela mina. Qhela la endleleni wami, suka la. Suka. ufuna ukubonani kahle kahle? Ufuna ukubonani makweseshane ye wena? Wazongihlanyisa wena. Ufuna ngihlanyiswe ndoda. Wangilinga. Ye wena. Hey, lalela la wena. Lalela la, ngifuna ungilalela ungilalelisise kahle. Ngimzulu mina wakwaZulu, uyazwa? Ye wena, ye wena, la. La. Mina ngithi umuthi othi thi. Uyazwa? Uyazwa lona mkhanca. Sukuma myeni wami. Asambe baba sendlini. Akithi la. Right lapho. Ngamla, great. It's alright, it's alright, it's alright, it's alright. Ngamthola uJason la. Jason. Oh, Jason. Engisho le ndoda manje libiza uBoswell la ekhaya. Oh, ufuna ngami? Yeah. Awumtshele la ofisini. Oh, phansi le. Yeah, ofisini yami. All right, yang madoda. Yeah, kulunga imoto la madoda. Sifuna imoto eziwayo thina la. Hayi, sasifuna mdala. Siyalunga. Jason, my man, usaphila. Mthetho wakhona ngiyavivika. Hayi cha ke sikhulu sami. Ngizele indaba ezimnandi la. And ngicabanga ukuthi uzozijabulela. Ngathi ngakubeka kwacaca ukuthi imali kulesicashalala sakhe siwumdawini. Manje angazi ubekwa yini la mina. Yabona ke leli culo likaMdawini lela ngizomthanda. Ngani lisadlale kahle kule ndlela engizama la. Yazi nje imali engiyifuna kuwe u-500K. Yele mali engiphethe la. Ungazongibhoshela wena yezwa. 500K ngizowuthathaphi mina? Yabona umsangano lo okhulumayo mfana kithi. Kunganjani ukukhuluma singahambi behind the bars? Yabona le nto engiyithwele la. Amadokethi wemajitha. On this scene, wena laleli ntanga yakho. Umihla. Ngiyalibhalisa bafethu mas. Yeye. Sine simahleza la. Ngifuna u-500K phansi la. Enzo bafowethu, musani ukudlala ngathi ngoba nakho silambile. Ngisho nolambile angeke ayiqede ephekwe nomhluzi. U-500,000 lesikhuluma ngayo, not u-500. Ngizowuthatha phi u-500,000? Yazi kule ndawo ongayazi sikhulu. Uyabona isilwane esiduna mase sifuna insikazi silokhu izoqhamuka inzima. Ngokungakho-ke ngizoyenza okusemandleni ukuthi le mali ngiyithole. Umthetho wakhona lento engishoyo ingena ngapha iphuma ngapha kuwe. Uyakhohlwa wena ukuthi kwayona leyo gigi leyo wawufakwe yimi, kwakuyiplani lami. Instead ukuthi nawe uthathele yakhe imali, wena wenzani? Wakhehla ukudla phansi angithi. Namhlanje uzongitshela lo doti ongitshela wona. Ye baba, kahle umuntu isilima yimi angithi imali layidla. Phezulu lokhu ngitshela ukuthi imali yathathwa ngumdawini. Which is which baba? Awuchaza isitori sakho sicace. Kusobala ukuthi imali yayazi Jason Nomihla. Ingakho-ke ngizela namhlanje ngifuna u-500K. Usunyathela emsileni manje Enzo, uyangizwa ngithini? Udlala ngegeja kuziliwe mfana kithi. Hhayi-ke Jason. Sizohlangana ecourt. Ngizobe ngikhona ngibhekile usebhokisini. Udlala ngomlilo Enzo, yezwa yini? Ungithusele. Engingakwaziyo nje ukuthi usuku luzoba nini. Kodwa ngizobe ngikhona. Ngiyakukhuza. Sale kahle Jason. Ekuseni macala. Kunenombolo engifuna ungidalele yona. U-Enzo Makhathini, ngifuna ukwazi ukuthi wenzani nobani isikhathi sini, udlani, nanokuthi ugqokeni, nanokuthi unuka kanjani. Salute. Into yethu angisayikhoni. Bamane bahle ukuthi hlukene. Danomuntu ngixolele. Lento yethu angisayimeli. Sure sibani. Indoda ngithi ngiyabheka lana mfethu, ngifuna ukwenzela la majida ama-payment wabo ndoda, imali ayikho mfana yonkiwe. Ya, sasithemba ukuthi ngoba sekusondele inyanga vele sizophela khona okuzohlangana. Hhayi no, leyo mfana. Lento lena nje ayidingi imiliyoni, idinga isipiliyoni kuphela. Alright, wena ubuya nini kanti lena? Oh, okay. Cha nto njami bheka, ngizobuye ngikufonele manje kungasikudala. Sure. Awu, sithando sami. Bengingazi ukuthi uyeza manje usungikhumbula. Sawubona. Sawubona. Ngithe angizelanga lokho la, Jason. Kulungile mama, singakhuluma noma. Mina le relationship angisayiboni. Yabona lento yethu angisayiboni. Lolu thando nje lento. 1 minute alright, the next minute siyaxabana. Ngikhathele ukuthi sihlale sixabana. Ngikhathele mina ukuthi sihleli njalo sikhulebhana ngaso ngesikhathi. Mama uyazi ukuthi ngiyindoda ehlala imatasa. So ngiyaxolisa ukuthi mhlampe isikhathi sami awusitholi ngokwanele. Kodwa ngizokwenza noma ngayini okusemandleni ukuthi Ngithe ngicela ungambambi, ngicela ungangithinti. Yini manje? Jason. Mina ngicela sihlukane. Uthi njani? Ngizwe kahle. Ngikhathele mina ngile relationship. One minute si right, the next minute siyalwa. Ngikhathele, ngisakhona. Ngiyaxolisa mama, nawe ukuthi kunjalo. Bengayo inhloso yami ukuzisa ubuhlungu nami. Izolo ngikhiphe kabuhlungu lapha emotweni yakho uze ungithukuthela nginukele. Angikhoni. Cela sihlukane. Ngizocela ukuthi ungenzele ifavor uzoletha into zakhe endlini. Manje wena ngephutha nje elilodwa elincane. Isona isinqumo lesi nje wena osithathayo. Akusona, akulona iphutha wena ulibona lincane ngoba lenziwa. No. Sengibekezele kweningi. Ngicela nje ubuyise la izinto zakho. Lihle. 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 Oyofana nami soze wamfumana, oyofana nami. Dani umuntu ngixole, lento yethu angisayikhoni, lento yethu angisayimeli. Ngabane bahle ukuthi sihlukene, nokuthi mina ngihlale kulolu thando nje. Dani umuntu ngixole, lento yethu angisayikhoni, lento yethu angisayimeli. Hi. Ngiyaphila, njani? Awu, ngafonelwa nguwe. Hamba njani? Ah, ngiyaxolisa ish. Bengibhizi. Le bhodolo liyasha. Cha, bengisemsebenzini. Hawu. That's so sweet. Okay, ngizokwenza izinto kanjani? Kusho kuzomele ukuthi uphinde uthenge iwayini. Okay. Oh, hayi. Umuntu engabona uthule akujaji. Umuntu right, yes. Yeah, I promise the credit. Siyangikoloda manje. Ngiyayifuna iwayini yami. Okay, sharp. Yahambinja. Hey! Hayi. Hayi. Ngavele ngiyeke nje lento engiyenzayo. Ngiyeke. Yes. Oh my God, oh my God. Oh my God. Maliboni etsamle jeluthi njabuleka. Hayi! Ahaminja. Sifonele umngane wami ngimtshele ukuthi ngifonelwe nguba. Ngamtshela ngathi u-Enzo ngizomthola kuphela. Bambi ifoni. Yebo sabona. Ngikhuluma nobani? Mastande. Oh baba ngiphazamisile, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Yebo. Kanti ngayiseva vele. Okay, Thanda. Thanda mnganami. Yeah, hey. Ayithi ngitshele mngani wami. Ezisematheni, susa imhlolo. Yazi ngifundile ngoba no uyazibona-ke manje. So ingane kani ya-Jason? Hayi hlukene. Ehene. Ngakutshela mngani wami ngathi ayikho lento yethu. Kodwa bengizo ehene. Bengiyaphelela vele lo muntu ohleli serious ungathi udayisa inyoka. Like sihleli nje sixabana nje esithubeni nje ungena. Yeah, vele lesi uqinisile wena mngani wami. Isikhathi sami kodwa mngani umbona ukuthi lo muntu udlala ngami but ungantshela. Hayi wena. Okay-ke. Fanele u-Enzo mngani wami. Uthe ufuna siphume. Yazi ngijabulile. Ungangiboni kuphi? Okay. Okay, Shaf. Woo! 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 Oh, Siyami. Ngiyabonga. Uzubheda nga. Phuma nje manje.